Lezi izindaba zo1KZNTV ufundelo samukeliso ngqulunga ngekubingelele mbukeli asikubhekele ihamba phambili kusuku namhlanje. Baphume enkalo zonke nelikaMthaniya abe-ANC isiphepho keshiya isikhala KWANONGOMA kanti okazwe lonke uhalalisele esaseMelmoth. Ayaqhubeka kamalungiselelo omcimbi we-ANC ukwethula komqulo zethembiso zokhetho ozokwethulwa yile nhlangano eThekwini ngempelasonto ezayo kumanje kabaholi balenhlangano bakulesi sifundazwe ukwenza izinhlelo ezahlukene. Ekhuluma nezinkumbi izabalandeli balenhlangano eNanda umengameli walenhlangano uveze kakhulu ngezinto abathe sebekwazi ukuzenza behulumeni nathi mabengaqhubeka bebavotele bazoqhubeka la bagcine khona ngoba bayaqonda ukuthi kukhona la ungakafiki khona. Sathi masike sibuke ukuthi sifike kuphi na ngale manifesto yalolu yakhetho esadlula kuwo. Nina ke naphawula kodwa eyona into esayimamela kahle kini ningamalungu we-ANC nabanye abasupporta i-ANC bathe enani nithe nisafuna ukuthi i-ANC ibuye ikwazi ukuqhubeka ngalomsebenzi eyawuqala ngo-1994. Ramaphosa uthi bayazi ngezinselelo zokudaleka kwamathuba emisebenzi kepha umhlahlandlela bazowethula ngempela sonto uzobuchaza kabanzi ngokuthi mapha amanye amasu abanawo okudala amathuba emisebenzi. Kwamanje siyazi ukuthi abantu abaningi abasebenzi. Lokho siyakwazi. Siyazi ukuthi abantu badinga imisebenzi. Siyakwazi lokho sisebenza emini nasebusuku ukuthi sakhe imisebenzi. Kwathi makufika iCovid-19 salahlekelwa imisebenzi ngengu-2 million. Yanyamalala nje imisebenzi. Kodwa leyo misebenzi yalahleka ngo-COVID-19 seyibuyile yonke futhi sesakhe neminye imisebenzi ngaphezulu kwalabo abebelahlekelwe imisebenzi. Imisebenzi kaKongolosi ke leyo. Sithi nakulabo abangakayitholi imisebenzi. Imisebenzi sizoyakha sizokhuluma ngakho ngomgqibelo masithula imanifesto yethu. Ukuthi imisebenzi sizoyakha kanjani na? Ukuthi ulutsha ukuthi sizobakhela kanjani imisebenzi laba ngu-15 ukufikela ku-30 hayi ukuthi laba badlula ku-30 asibanaki nabo sithi bafanele ukuthi bathole imisebenzi. Utho kunye abasibekele khona ukuthi baphinde bekwazi ukubusa lesi sifundazwe saKwaZulu Natali bathathe nezinye ukuze bazokwazi nokuphasa iNingizimu Afrika iyonkana. Onke lamanye amaqembu laba amanye balokhu bahamba bethi nywe bekhuluma izinto ezimbi nge-ANC. Sifuna ukuthi sibabonise kahle ukuthi African National Congress izawina kulolu khetho luzayo. Bayathanda noma abathandi. Sethi i-African National Congress izoba iphethe khona la eKZN. Izawuphatha futhi nationally nakuwo wonke ama-province. Nase-Western Cape, sethi nale DA ephethe i-Western Cape, basop ngoba sesendleleni sizoyihuqa leyo Western Cape ezandleni zenu. Umcimbi uzoba seMoses Mabhida khona la eThekwini kuyona lempela sonto. Udeboho Sibisi wezindaba ze1KZNTV uchannel 261 ngisenanda eThekwini. Umnyango wezokuhlaliswa kwabantu kuzolonke usujubeke ithimba elizohlola umonakalo odalwe isiphepho esinamandla esicikile phansi kwemizi yabantu KWANONGOMA ngempela sonto. Leli thimba ke lizobe selisebenza ngokubambisana nomnyango wezokubusa ngokubambisana nezindaba zomdabu KwaZulu Natal ukulekelela ke imiphakathi ekhahlamezekile. Izibalo ziveza ukuthi kongenani ingama-78 imizi ecikele phansi ngenxa yesiphepho esihlasele KWANONGOMA ngempela sonto.
Lokho kusho ukuthi-ke amakhulu ayisithupha abantu abakhahlamezekile ingqalasizinda okuhlanganisa isikole, amahholo, amasonto, izitambo zikagesi nakho-ke kulimale ngesikhathi salezi ziphepho ezishiye kukhalwa. Imvula-ke inamandla ebehambisana nesichotho ehlasela lapha endaweni kaNongoma ngosuku langolwesihlanu ezishiye umonakalo omkhulu ikakhulukazi ezindlini zabantu, inqalasizinda yomphakathi okufana nezikole, amasonto, kunjalo nezintambo zikagesi. Ithimba lethu lezenhlekelele belilokhu libhizi osukwini langomgqibelo libheka umonakalo ukuthi ngabe ungakanani odalwe lesimo sezulu esingesihle kahle. Ngokombiko wethu esikutholile ukuthi angu-8 amawadi athe akhahlamezeka ngalesimo. Lokhu-ke kusho ukuthi imizi engu-78 yakhahlamezeka, kwasukuthi emithathu yalimala yaphela. Lokhu kushiya abantu abangu-600 bethinteke kakhulu ngenxa lesimo, kodwa okwamanje siyabonga ukuthi akukho mhlambe ukulimala okukhona noma ukudlula komphefumulo oseke kwabikwa kuthina. Ngenxa lezi ziphepho komonakalo odalekile uze wathinta nezikole nezitambo zikagesi nazo-ke ezinqamukile. Umphakathi-ke uxwayisa ukuba uqheleke eduze nalezi zintambo ngoba-ke singaba ingozi. Sikhona-ke ney'ntambo zaka-Eskom ezathinteka kakhulu. Sinxusa kakhulu umphakathi ukuthi ungalinge usondele kuzo njengoba zinomlilo zingase futhi zidale omunye umonakalo. Kukhona-ke nesiphehli samanzi esithe sakhahlamezeka, lokho bese kudala ukuthi kuphazamiseke ukusatshalaliswa kwamanzi ey'ndaweni ehlukahlukene. Ungqongqoshe-ke wezokubusa nokubambisana kanye nendaba zomdabu KwaZulu-Natal, umama uBongiwe Sithole Mloyi, usezwakalise kakhulu ukuzwelana nayo yonke imindeni ethe yathinteka ngokuthi ilinyalelwe impahla ngenxa yesimo sezulu. Kanti-ke umnyango wezokuhlalisa kwabantu kuzolonke oholo ungqongqoshe uMamloko Kubayi ube usukhipha-ke ithimba elizosebenzisana nabo umnyango wezokubusa ubambisana nezindaba zomdabu KwaZulu-Natal ukuhlola-ke ukuthi ungakanani umonakalo odalekile. Futhi kuma sekuphuthiliwe ukuhlola, umnyango uyobe usukwazi ukuthi-ke uhlinzeke ngezinto zokwakha yonke-ke imizi ecekelwe phansi isiphepho, unikeze ngendawo yokuhlala esikhashana ngokushesha kuyo yonke-ke imindeni edinga indawo yokuhlala. Njengoba sazi ukuthi kweminye imizi-ke kwaphephuka uphahla, amanzi angena endlini. Ungqongqoshe-ke wenze isiqiniseko sokuthi ithimba lethu lezenhlekelele kakhulukazi lapha eZululand lihambela yonke-ke imindeni ekhahlamezekile bese ninikeza lokho esikuthi ama-relief okwamatende esikhashana woplastiki okuzokwazi ukuthi kulekelele bonke abathe bakhahlamezeka ngalesimo. Siyaqhubeka nokusibheka isimo usungule namhlanje siphinde futhi sihlangane nohlu labo bonke abathe bakhahlamezeka usokwazi ukuthi sidlulisele kuyona yonke iminyango ethinteka ukuze kwazi ukuthi ingenelele kusizakala abantu. Sishayeleke ihlombe ngemiphumela kamatikuletsheni yanyakeni isikole samabanga aphezulu esiseMelmoth iKwaNxoso High ngemuva kokuphasa ngamaphesenti angama-93. Lokhu kuvele ngenkathi iphini likaNgqongqoshe wezohwebo, izimboni kanye nokuncintisana kuzwelonke uNomalungelo Gini ehlangane nothisha balesi sikole ukuzobahalalisela ugina ukuthi kubuyisa ithemba ukubona imiphumela enjengalena ezindaweni zasemakhaya. Ukuphasa ngamalengiso kwabafundi bakamatikuletsheni wesikole iKwaNxoso High eseMelmoth enyakatho nelikaMthaniya kuheha amehlo kahulumeni njengoba keke kwatheleka iphini likaNgqongqoshe wezohwebo, izimboni kanye nokuncintisana kuzwelonke uNomalungelo Gina ukuzobongela lesi sikole ngemisebenzi yaso. UGina ekhuluma neziko lezindaba ze1KZNTV ngenkathi ehlangane nobuholi balesi sikole uthi-ke izikole ezisemakhaya zingafunda lukhulu kokwenziwe yilesi sikole. Ama-results akaNxusa ka-matric bathole 93% and ngiyafisa ngisho ubona ubona lowa 93%, u-93% othi break it down ubona o-maths uthola ama-distinction, ubona ukuthi they work very hard ko-accounting, ko-physical science. So namhlanje sizothi ngithe nje ake sihlale nothisha bakaNxusa sizomotivatana, sizobonga because i-contribution abayenzayo lama results abawenzile laphana abalali emgqibela amasonto baseyikoleni bayasebenza, amaholide othisha banawo nabantwana ngokunjalo. Ngiyafisa nje ukuthi ngelinye ilanga umuntu abe namandla ke siyobungaza even nabantwana ngoba bayadinga ukubongwa nabazali ngoba bayakhuthaza kakhulu. Kodwa ngithe namhlanje sizobabongela kanjani othisha bethu, sizobonga kanjani futhi kubona sithi well done, keep it up. Siyafisa ukuthi le contribution enhle kangaka bayenzile siqhubeke sibabona beyenza abantwana bethu bangatholi nje ama results ayincikinciki
ingagxeki kodwa into engifisa ukuyi-emphasize kakhulu ukuthi isikole esisemakhaya but we got the best of the results where umntwana osuka kaNxusa can go and compete nomntwana ovela kuma-ex model C schools baperforme ngendlela efanayo. I'm so proud of this school. Ugina uthi-ke behulumeni bazoqhubeka nokulekelela kulezo zikole ezisabhekene nobunzima bokuqhuba ukufunda kanye nokufundisa ngenxa yokwentuleka kwezinsiza kufunda. Lokhu kokunye okushoyo ukuthi siyazi ukuthi kuba igxathu othisha abalithathayo ukuthi mase kuzobhalwa abantwana baze balale khona ezikoleni. Into esiyiplanayo ke naleyo ukuthi sibonisana kanjani, asithi siqhubeke unyaka sithi bazobe bedlani ngesikhathi behlela abantwana nalabo blanket nje siphosa kanjani. Izinto esihleli nesikole lezo siyinqumayo sibona ukuthi siqhubeka kanjani uxhaso ukusizana njengoba sithi siwumphakathi siyisikole sakaNxusa. Kanti kumhloli omkhulu ngaphansi kwesiyingi saseMelmoto uZwelezazi Cebekhulu uthi-ke le mphumela uyafisa-ke ibe yisibonelo nakwezinye izikole ezisezindaweni zasemakhaya ukuze ziyothola imiphumela emihle efana nesikole sakwaNxusa. Izikole njengokwaNxusa azibelongi kwi-target ka-95. Uma betargeta bona fanele batarget 100 ngoba ba-capable ekukhipheni 100. Siyafisa kakhulu ukuthi uNkulunkulu abapha amandla njalo okusebenza bayikhandle nezinye ikolege za-CMC yethu siyafisa ukuthi ibukelele kakhulu njengoba kade ngicizelele ama-PLCs siyafisa kakhulu ukuthi abanye oprincipal basike iphethini bathathe u-good practice kaNxusa ukuze cishe bakhiphe ama-result asezingeni. Ezindabeni za-1KZNTV kube komqondisi Miyeni ngeSarichards Bay. Ungqongqoshe wezemisebenzi yomphakathi nengqalasisinda Sihlezi Kalala uthi-ke abahambisane nokungaqedwa kokwakhiwa kwezakhiwo zikahulumeni ngesikhathi esisuke sibekiwe. Uzekelala usho lokhu-ke ngesikhathi behambela amahhovisi ezabasebenzi eThekwini ukubheka-ke izingqinamba ezibambezela ukuphela kokulungisa kabusha kwebhilidi. Ukuhambela kohlaka olumela abasebenzi kwiqembu EFF kulamahhovisi elihola uHlengiwe Mkhaliphi yikona okwenze ungqongqoshe wavulela kulamahhovisi emva kokumbhalela mayelana nesimo abasifica. I-renovation iqale ngo-2016 fuze ngabe yaphela within 12 months. Kodwa sekunwebeke kwaze kwagcina I think it was 8 years if I'm not mistaken. And mesifika kwabuhlungu nakho konke ukuthi isina management bengazi ukuthi yini inkinga. Kubambephi kodwa imali ihambile. Namhlanje ke uMinister Zikalala ngoba samthinta sathi njengoMinister obhekene no public works awuze ke uzochaza futhi ke ushaye ne way forward. Ufikile ke namhlanje saphinde sahamba ke sesifuna ukuthola ke wezona lonke ithimba lakhe wa demand report into ehlalukayo la ukuthi akukho kubambisana between abantu abaqokelwe ukuthi benze lo msebenzi. Basibikela nanokuthi icontractor ishile sayithini xatsheni kodwa imali ihambile ngoba le project ibe 71 million. Imali down to the drain, umsebenzi awuphelele. Sitheme senze walkabout sichecka ko roof kubi kuyabheda ngena amanzi emawindini kuyaxaza akusebenzeki ama-lift awasebenzi ke sitheke namhlanje hayi sifuna ukuthi usazi ukuthi le project izophela nini obani kufanele babe accountable about le mali eyabakhokhi bentela and then ke will take it from there. Uzikalala uchaza kabanzi ngezinto abafike bazithola esidala ukuthi kungapheli ukwakhiwa kwaleli bhilidi. Kuye kusiphathe kabi ukuthi sibeke ama-project uthola ukuthi ayadelaya. Into edeleye kakhulu ukuthi one office lakhona laselithe ukonakala kakhulu and two kwasengabikho ukuxhumana between ama-department kahle ukuthi yini edingwa yenziwe kanjani nini. Sesibekeke ama-structures azokwazi ukucoordinator lokho and siyibekele ukuthi in 8 months konke kube seqediwe iproject yonke ibisiphelile. Leli office libaluleke kakhulu ngoba linikezela izidingo kubantu abadinga uIF nabadinga into ezihlukahlukene not just eThekwini but kwindawo eziningi ezakhele ithi. Okunye okuvezwa ungqongqoshe ukuthi sebezibekele ukuthi kuphela isikhathi singangenyanga ezingo-8 sewuphelile lo msebenzi. Well, the amount that has been lost will be around that it's disputed. It is around 6 million. It is disputed and that's why it is now on the process of arbitration. It is impacting negatively to the people. You have seen the queues. And that's why we have said within the period of 8 months,
all of the work that is outstanding must be done and fixed. Kutebogo Sibisi, wezindaba ze-1KZNTV, kuChannel 261, ngiseThekwini. Asike sithi shelele ey'tolo sibe siqhubeke nasendaba zethu. Asikwamukele mbukeli ubukele indaba ze-1KZNTV nazi-ke kuyihloko ezihamba phambili osukwini namhlanje. Baphume enkalo zonke nelikaMthaniya abe-ANC isiphepho kesishiya isikhala KwaNongoma kanti okazwelonke uhalalisele esaseMelmoth. Izinduna-ke zezinsizwa kanye namadidiyeli bamabutho kulesi sifundazwe KwaZulu-Natal babambeke imbize kade-ke bezobhunga kuyo ngeziselelo-ke ababhekene nazo ekuholeni amabutho kanye nezisizwa. Le mbizo kuyibanjelwe emeva mhlophe empangeni umdidiyeli wamabutho kwesifunde King Cetshaw uzakhele Nxulu obebize lo mhlangano uthi-ke bafuna uhulumeni ababonelele ngomsebenzi abawenzayo uthi-ke bonke abaholi bomdabu kukhona izibonelelo abazitholayo ngaphandle kwabo bengabadidiyeli kanye-ke nezinduna zesizwa. Zikhala ngesibonelelo sikahulumeni izinduna zeyinsizwa kanye nabadidiyeli bamabutho kusifundazwe KwaZulu-Natal abathi-ke bazibona sekuyibo bodwa abangabonganga lutho kubaholi bomdabu. Umdidiyeli wamabutho wesifunda King Cetshaw uzakhele Nxulu obebize imbizo yabadidiyeli kanye nezinduna zeyinsizwa uthi-ke uhulumeni kufanele babonelele ngoba ngabaziboni bengena imibhikisho ngenxa yokuzwakalisa izimvo zabo. Senzeni thina uhulumeni uma ngabe thina sisebenza umsebenzi omkhulu kangaka even kwayena uhulumeni mayibiza amaradi lapho awabiza khona sisuke sifikile thina njengezinduna zamabutho sigcina sisebenza namaphoyisa ukontrol abantu ukuthi benze imicimbi yezizwe noma yengonyama noma yakho uhulumeni uqobo ukuba zingabikho igcwelegcwele kuleyo mcimbi leyo kodwa egcineni kosuku akukho thina lapho kuthiwa khona siyabonga sithi ke uhulumeni akasibonge esazi ukuthi sikhona asifisi ke thina njengamavikela sihlalo ngoba phela thina singamavikela sihlalo kaZulu mase ngamavikela sihlalo kaZulu sekuzwakala ukuthi thina sibane mashi mhlambe siyatoyitoyiza lokho kwenziwa yini ninabantu abasha sekuthiwa kwenziwa yithina lelizwe ngabe kalemuki namanzi kuthiwa abadidiyeli bamabutho amakhosi ezizwe zamakhosi bashaya itoyitoyi ngoba kukhona izinto abanganelisekile ngazo sithi uhulumeni ke akagweme konke lokho. Uxulu ube esechaza nangezindaba bese zithe chitha isaka ezinkundleni zokuxhumana ebezithi ke abadidiyeli bashaya amakhala ngokuqoka kaNdunankulu kaZulu. Uxulu ube eseveza ukuthi kabasoze baphikisana nalokho okusuke sekulokothwe imbube uthi ke lokho bese kusabalele kungamampunge. Hayi phela ingonyama leli gama lithi ingonyama likhulu uma ungayizwa ingonyama ibhonga lapha ehlathini ngeke uye ngakhona ungafuna indlela nawe ukuthi uyithukuza kanjani asikwazi ke thina njengezingane zamakhosi sithi singakhuluma into ekhulunywe ingonyama kungabe inhle kungabe imbi kodwa thina funeka silalela abantu abadala besitshene njengoba phela nemlando siyayazi umntwana waphinda ngene usifundisile imlando yobukhosi ukuthi ubumi kanjani kodwa nje ke ukufishanisa thina sithi sizozwa ngabadala obaba amakhosi ukuthi omdala akushilo kuyikho noma akuyikho. Ezindabeni ze-1KZNTV kubika umqondisi Miyeni ngisemeva mhlophe empangeni. Ucwaningo luveza ukuthi-ke kunabafundi abalovayo esikoleni ngenxa yokuswela-ke izicathulo kanjalo-ke namaqakelo phecelezi ama-sanitary towels nokuphazamisake kakhulu ezifundeni zabo. Somlomo kamasipala uMhlathuzo Tobias Gumede uthi-ke ukukhululwa ngaphansi kwesimo esinzima edonsa kanzima ikhona kwakwenzeke kwabuyisela emphakathini wanikela ngezicathulo zesikole namaqakelo kubafundi-ke abangama500 abasuka-ke ngaphansi kwalo masipala. Balinganiselwa kumakhulu amahlanu abafundi abahlomlile ngaphansi kohlelo lukaSomlomo uMasipala uMhlathuze uTobias Gumede nobe bungazi usuku lwakhe lokuzalwa. uGumede unikele ngesicathulo zesikole namaqakelo kubafundi abakhele lo mkhandlu. Injabulo beyibhalwe ebusweni kubafundi
abahlomlile. Ngoba sothola icathulo namhlanje ngijabule kakhulu ngoba zizosisiza esikoleni noma ngoba icathulo zethu ibuye ihlephuke ngesinye isikhathi abazali bengakhona ukusithenga icathulo manje ngijabule kakhulu ukuthi sizothola icathulo zesikole ngiyabonga. Siyabonga kakhulu iminyawo somlomo ngoba sinikele icathulo sosiza kakhulu ukuthi sesikoleni ngiyabonga. Sijabule kakhulu somphakathi ngoba nathi nje izicathulo ziyaqhuma samba kude. Indlela sesiyamba ezinye sihamba emanzini gcine seyiqhuma ivuleka ngaphandle kusho okukhulu ukuthini ukuthi sothola icathulo ezintsha. Isimo sibuye sibhede sibuye kube right kwezinye ikhathi kodwa nizonza sure ukuthi nami akukho esokosela ekhaya. Sibonga kakhulu into esenzele yona umphakathi nje. Ngizizwe ngijabule kakhulu ngoba kunabazali abangakwazi ukuthengela abafundi icathulo. Labazosizakala usuku namhlanje bekwazi ukuba nezifana nezinye ingane ngecathulo. Khona abafundi besebenecathulo ethongiwe manje makunemvula beyikoleni bese bengenela amanzi la ecathulweni bazosizakala ngoba isimo sezosinjeni bazokwazi ukuya ekoleni ngaphandle kokumatela amasokisawo. Lo mcimbi ububanjelwe eNgwelezane ubuhanjelwe izinhlaka ezahlukene okuhlanganisa namakhosi. Ugumede uthi ukukhula ngaphansi kwesimo esibucayi yikhona okumenze wabuyisela emphakathini. Ngikwenza konke ke lokhu ke ngenxa ye background umuntu avela kuyo ukuthi nami ngangaba umfundi kwanesikhathi la khona ngisakhona izinto even icathulo. USomlomo uphinde wanxusa nabanye abanamandla uba bazibophezele ngokusiza lapho bangakhona ukusisiza. Ngiyafisa mina kuba sonke nje ungabhizinisi ungawumsebenzi la ukhona, just adopt a child. One child lokho can make a difference. Uma example uma emkhandlweni amakhandlela 67 and each councillor adopts a child, obviously you'll have 67 ingane adoptive and they can make a difference. So anguthi sonke sinomthwalo ukuba silekelele ezozakithi. Umculo nomdanso ezinye zezinto ebezihamba phambili kulomcimbi kwazisa uSomlomo ubengibungaza iminyaka engama-60 edla anhlamvana. Ezindabeni ze-1KZNTV kubika uThabani Maphumulo eNgwelezane. Kubanje umjaho waminyaka yonke imfundo Arnold Lushabe eMzumbe ogwino seningizimu nesifundazwe KwaZulu-Natal. Lo mjaho kubuhlelo umasipala uMzumbe bohlanganisa abagijima baqhamuka ezindaweni ezahlukene nangaphandle kwalesi sifundazwe begijima kwisigaba sebanga lama-21 kanye neleshumi kanye ke nelesihlanu. Onqobe lo mjaho konkululeko Mgubhela waseBizana uthi ke uzimisela nokuzithiba kwesidakamizwa kanye nophuzo oludakayo kubalulekile ke uma ngumgijimi kusho lokhu ke ngesikhathi esenqobe lo mjaho emva kwehora nemizuzu kwe-7. Into enhle kakhulu lokukhombisa kona ukuthi nathi siwumzumbe siyafisa ukuthi abantwana bethu babone obuhle enibenzayo njengoba nigijima nje at the very same time kube khona enikutholayo ngoba umasipala ukhonela kona lokho. Sikhanya kakhulu ngani sicela ukuthi ke niqhubeke niphinde nijime ngoba next year usazoba ukhona lo mgijimo wethu nilungiselele. We have seen abakompethe kahle. We hope ukuthi we will get other winners in terms of position 1, because if you could see the person who was position 1 in last year became position 2 this year, so it means there's a high competition that is taking place. We are highly grateful for that, and we would like to thank you. Without you, this event wouldn't have been successful as it is. We are highly grateful for the work that we are putting together when you are doing your training, because it's yourselves who does the training so that you could be able to be rewarded for the work that we have done. Siyabonga kakhulu. From now onwards, bengizwe ngathi socela ke ama winners wonke eze la phambili sifuna ukuthatha igroup photo na wonke. Nathi ke le Mzumbe sinaye umfowethu umncedisi uKhabazela, sizomcela nawo eze la ngaphambili for igroup photo bese sicela ke umndeni wakalishaba. Zikhona insizwe kade zilapha nje zasemndenini, siyacela nawo basondele. We will take that group photo, then afterwards ngicabanga ukuthi zobe siyasigoqela ku program director. Siyabonga
kodwa betheka nginika umndeni kaLishavu director. Siphinde futhi sithi shelele ezitolo sibe siqhubeka nazo indaba zethu. Asiphinde sikwamukele mbukelo usabukela zona indaba ze1KZNTV nazi ebesithe izona ehamba phambili. Baphume enkalo zonke nelikaMthaniya abe-ANC isiphepho keshiya isikhala KWANONGOMA kanti okazwe lonke uhalalisele esaseMelmoth. Ake sibheke ngosini yezomnotho. Irandi lakuleli lu-18.87 maqhathaniswa nedola laseMelika libe u-20.36 maqhathaniswa ne-euro lase-Europe libe u-23.83 maqhathaniswa nopondo waseBrithani. Igolide lona u-$2021.76 ounce wolungahluziwe wona u-$83.47 umphongolo. Ake sibheke engosini yezemidlalo. Lo obekade ungunozinto Kaizer Chiefs eminyakeni edlule weDo Praise ukholwa ukuthi ke iChiefs yamdinga unozinto sezingene eliphezulu uzokwazi ukushubisa umbango wejezi phezulu kokuba ke isanda kwelulu izikontileka zabayonozinto bayo. iChiefs isanda kwelulu izikontileka zonozinto ababili uBrandon Peterson noBruce Bavuma ngeminyaka emibili ngokwehlukana. Ukwelula kwezikontileka zoPeterson noBavuma nje abaphathi baleli qembu bakethivu eyenkontileka yomunye unozinto wayo semkantshubomvu uItumile Mkhune inkontileka yakhe ke phelayo ngolana kanti ke ngakolunye uhlangothi isalokho ke ivele ukuthi Chiefs imfuna eNatureni unozinto eChippa United uStanley Nwabali osanda kwenza ke izibuka kwiAfrica Cup of Nations ebidlalwe ke Ivory Coast lapho ke bevimbele khona iqembu lesizwe laseNigeria. Nasike isimo sezulu esikalindeleka. Mbukeli-ke siyaguqa bese kuphathele zona usuna namhlanje mina nawe ke sihlangana kusasa ke futhi ngasi isikhathi esifanayo nisale kahle. Abethuli bethu bezindaba baxhaswe iThulis Bayview Bridal. Ungabashayela kulezi zinombolo ezivelile.